Njani ma-MK members? Niyaphila bafowethu? Sithembe niyaphila ama-MK amahle. Mfoka Mkhonzo onibingelelayo. Mfoka Mkhonzo onibingelelayo. Angazi mhlambe kukhona okuzobasiza lokho. Just ukuqinisekisa nje ukuthi uyimember lomkhonto wesizwe party ngokugcwele noma ngokuphelele. Kunale link le engizoyifaka la ku description na ku comment section. Ungayisebenzisa leyo link leyo. Ungene kuyo uzicheke ukuthi uregistile ngempela yini as a member of MK Party. If ungakhona ukuregister yakhona ukuregister la through le link. Ukhona ukukhokha nalo 20 rand ukuregister. Bese ke uthola yonke imininingwane yakho yokuthi ube member ngokugcwele. Kuyo le link lena futhi uyakhona ukuzihlola uzithole ukuthi uregistile yini kwi-IEC for lokhetho oluzayo lo masipala. So le link le iwusizo kakhulu. Ngicela ukuthi niyisebenzise. Ngizoyifaka nje khona la comment section, ngiyifake na ku description. Uma ungakhona ukungena kule link ngizokusendela khona la ku comment section ukuthi ungangena kanjani kule website ye MK Party ukuze ukhona ukuregister ube sure ukuthi uyimember ye MK Party ngokugcwele. Yiloko nje ama MK amahle akukho kubi, ukhetho seliseduze. So kufanele siqikelele ukuthi yonke into iqondile futhi nobulungu bethu kwiqembu lethu lomkhonto wesizwe konke kume ngomuma. Mina sengikholelwa nje ukuchecka okwami manje, ngicabanga ukuthi nawe kufuna wenza okufanayo. Okwami kumi kahle kakhulu okwamanje. Ngizozama ukuthi nginibonise ukuthi ikuphi okuvelayo uma ngabe ngingena kule link. Ngizokwenza i-video specific la ngizonibonisa khona. Kubalulekile bafethu ukuthi uregister. Kubalulekile futhi ukuthi ucheck ukuthi i-registration yakho ime ngendlela e-right yini. So that uzothi mawuthi uyi-MK member in good standing ukhuluma into ekhona. So that mawuzothi futhi uregistile ne-IEC ukhuluma into ekhona. Kuzoba lula nokuthi uregister abanye futhi ku-IEC ukuthi nabo bakhona ukulungela ukuvota uma kufika ama-elections. Yiloko bafethu akukho okuningi. Ngiyabonga kakhulu ma-MK amahle niphile. So dibana kwelandelayo video. Ngicela niqhubeke ni-share ni-subscribe ikakhulukazi. Please subscribe la ku YouTube and follow. Press follow lapha ku TikTok. Ngiyabonga.